khona njengamanje. So siyabonga kakhulu bantwana benkosi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much saints ngegameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hey, today angazi ngizojandlelila namhlanje. Kodwa ke I'm joined by one of the seniors engimhlonipha ngendlela emangalisayo. Baba umpostoli enginaye lapha namhlanje egameni lika Jesu. Angithathele ithuba ngimamukele ngimbingelele egameni lika Jesu. Baba siyakubingelela. Sibalukhulu siyabingelela egameni lika Jesu. Bamukele noma philani khona. Ekugcineni. Hey. Nephila kodwa wawusongile uthi uyogcina. Kunjengamazwi ami. Hayi cha sekuyakuvuma. Siyabonga kakhulu baba. Baba siyabonga kakhulu. Siyajabula kakhulu ukuthi sikuhost lapha baba egameni lika Jesu. I'm one of abantu abayilandela kakhulu iministry yakho laphana laphana online. Kwesinye isikhathi yazi uyawenza izinto kanti awazi kunabantu abakubukayo. Ushumela imlayezo emkhulu kanti laphana awazi kunabantu abakubukayo. So we are all benefiting baba from your ministry kwi-media. So ngamanye amagama sithi whoever owenza imedia esontweni bangayeki ngoba siya benefit. So siyabonga kakhulu baba kakhulu egameni lika Jesu. We are joined by ubaba umpostoli LV Mahlangu esinayi la namhlanje basila eThekwini egameni lika Jesu. By the way ke sezilokho simosha isikhathi sizovela singena straight egameni lika Jesu. Vele singena straight kwinkulumo yethu namhlanje ekuyona size ngayo ke lapha egameni lika Jesu. Sina ihloko eziningi kodwa ke hey inkosi yosiza isikhathi siqhubeka ukuthi siyozenza njani lezi ihloko eziningi kangaka. Kodwa namhlanje uba umpostoli ngizofisa ukuthi ke sithinte indaba zama local church. Okay. Nendaba nje zabafundi zobufundi egameni lika Jesu Kristu. Ke kubukeka sengathi ngathi mangenze research nje encane bompostoli mawubuka kudala kwakukulula nje kuwina imphefumulo kukhuli local church ibe influential to the community njalo njalo. But manje sekubuka sengathi local church ikhula ngama members enye local church njalo njalo. So ngiyafisa umpostoli mhlawumbe ukusifundise kuleyo ukuthi mhlawumbe yini enza kube nzima kumabandla nje yonke ahlukahlukene kube nzima lento yokulanda imphefumulo kube nzima kulento yokukhula nje kwe local church. Uqinisile isihloko se local church sibalekile ukuthi hlale sizivakashele. Ngoba uma uJesu eqala ibandla esemhlabeni uliqale level ye local church. That's why mayibathuma ethi bazoqala eJerusalem baphumele eJudea bayeSamaria and then baye emhlabeni wonke. Amen. So iJerusalem masibuka ibandla masibuka indlela enza ngayo nalo lacishe langena kulolu gibe ibandla libukeka selingene kulona ukuthi bagcine beconcentrate eJerusalem. Mawusuqaphela istory sabo Peter noHananiya noSafira. Yes. Kuze gcine kuqhamuke uSawuli uPaul uSawuli elihlakaza. Uyabona ukuthi ibandla lihlala liba nalokho kuhlaseleka ukuthi ligcine libheke kwi-locality elikuyona. Make kubheke lokho makwenzeka lokho ke sigcina kube ukudoba kubasket khona la. Sikhule kuqhamuka umsebenzi omusha uzala abanye abaphuma kwamanye amabandla. Ilento yokuthi loyo obizwayo mhlawumbe ngiyibuka ngencabanga ukuthi loyo obizwayo athunywe abanye akubi clear ukuthi uthunywe eJerusalem uthunywe eSamaria Judea noma emhlabeni wonke. Amen. Sigcina sibe la eduzane. So kuyalikhubaza ibandla lokho ukuthi libe ne-influence the wider scope lifinyelele indawo ezingafinyeleleki. Yes. So kuyadinga ukuthi sibuyekeze ukuthi inhloso yebandla maliqala loyo suke eliqala noma umpostoli usuka ebizwe ukuthi aliqale emva kokuba libe khona libekelwe isisekelo okufundiswayo. Amen. Kuyabenza inabantu bakwazi ukubona beyond the locality abasuka bekuyona ngoba imandate iclear ithi asehambe senza abafundeni ukhuluma ngezizwe akakhulumi ngo locality esuka sikho which means singabantu abafanele basabalale.
yeah. Mpostoli unokucoverisha izihloko eziningi ezihlukahlukene, ezinye zazo njengokubuka nje uba sizokhuluma ngayo lesihloko zabafundi, fundisa ngama kingdom njalo njalo, and ngeke ngathi ukulandela kancane nangenze research encane nje, abona umpostoli operator kakhulu na kwi ministry healing and deliverance. Yes, kakhulu. I think mhlawumbe ezinye zezinto lezo engikholwa ukuthi ziyisidingwa kakhulu in the body of Christ at large, nakumasonto nje amaningi ahlukahlukene. Angazi mpostoli, do you think ikhona into engathi mhlawumbe silekha kuyona as umzimba kaKristu uku-advance the kingdom? Ikhona, ngokubuka kwami ngibone ukuthi sileka la ku discipleship. Sure. Yeah. Sileka kakhulu kulokho, ingakho kugcina kube nama breakaway local churches, which is not a result of being discipled. Sure. Abanye baphuma ngenxa ukuthi ba frustrated, abanye baphuma ngoba balimele, or abanye akukho clear ukuthi what next that needs to be done. Yes. So ibandla maliqala ngokaJesu, concept kaJesu ayisebenzisa, wasebenzisa ukuthatha idlanzana wa concentrate kulona ukulifundisa indlanzana ukuthi indlanzana leliqondo ukuthi yini into ayizele azoyenza, wabenza ngokuthi bambone kwenza, ngoba phela masizwa kahle siyakhumbula ukuthi lendlazana libiza about 12. Waqala ngamunye, walandela ababili, bagcina behlangene isibalo, abona ukuthi sesilingene ukuthi akwazi ukubimphatha le mfundiso afuna ukuyibafakayo. Yes. Into abatshela yona wathi abamlandele uzobenza. And ukuthi bamlandele wakusho kanye, so kuba i-commitment yabo ukuthi bamlandele baze benziwe. Yes. Abafundi. Uma uzoqaphela ucheck umlando waleli gama lisebenzisa lokwenza abafundi, into eyayicommon babeyazi leyo ngoba isukela kumthetho kaMose, especially abaFarisi. Okay. Lento yokuthi urabbi noma umaster teacher or wayenabantu abafunda kuyena, noma ngabe umprofeti wayenabafundi. Yes. So uma ethi uzobenza abafundi babeqonda ukuthi kuqhamuke umuntu onemfundiso, onesambulo, onenkolelo ethile, fanele ibe nabantu abayifundayo ukuze mase beyiqonda ngabo akwazi ukusabalala. So wathatha idlanzana ke waqonda lona, wakha lona kuqala andukubabiza iningi. So iningi mase liza vele unabantu asebaprepare. So ngibuka ngathi local church, one of the thing eleka kuyona aliprepare abantu abasanda kukholwa ukuthi balungele ukuthi bafunde ngokombono walobiziwe ofoundele lo bandla nemission yakhe ukuthi njengoba eqala leli bandla kuyiwapi, bese ebafundisa also, because uzokhuluma ngokufunda ukwazi ukufunda itheory, fanele ufunde ngokubona kube nekuba practical. Simbonile uJesu sekwenza lokho eze bathuma abahambe benze. Yes. So ngibona ngathi siqala lapho, umonakalo uqala lapho. Sigxila kakhulu ekushumayeleni than ukubenza abantu abafundi. Ukuze mase bengabafundi bakwazi ukwenza exactly lokho esikwenza na more than lokho esikwenza. Because uJesu kubekile ukuthi akufanele abafundi bafane naye bagcine kuyena. Uthi uma bekholwa bazokwenza okungaphezulu kwakwenzile. Phinde futhi kubalungela ukuthi ahambe ukuze bakwazi ukukhula, ba-expand, bayenze lokho abafundise ko. So ngibona ngathi into yokuqala eleka kuyona noma engathi ayihambi kahle yileyo ukuthi kuba ukukhonza okungenahlelo lokuthi njoba sihlangana sizofundani, masifundile si-exercise kuphi. Okay. Practically yini into esifundayo. Okay. Ingakho umzalwane nje abazalwane abaningi abakwazi ukuwina umphefumulo. Abazi ukuthi nje ukutshena umuntu umtshelani, bangamtshela ngesonto labo, bamtshela ngenkolelo nanemfundiso okuletha impikiswano. Abanye bangekho equipped ukuba knowledge enough ukuthi bakwazi ukuba kwi debate kind of
ikushumayela ngoba lento yokushumayela ihlukene inezigaba zakhona. Okay. Enye yazo nje le kaPaul yokuthi he reasoned with abantu base-Athens. Bafika estadium kwahlanganwa ehholo kwahlangana. He debated with them. Mawusikhuluma ngoStefan he debated. He was preaching but ukhuluma kwi-level yabantu abanokwazi okuthila abachallengeana ngakho. Abaconvince ukuthi uJesu nguKristu nombuso kaNkulunkulu usufikile. So asibafundisa abantu sibahlomise kumkhakha yonke umuntu akwazi ukuthi uyakwazi ukuthi awine umphefumulo womuntu oyedwa, akwazi ukuba akhulume kuma masses of people, akwazi ukukhuluma kubantu abanenkolelo thila abaconvince njengoStefan, njengoPaul. Siyashumayela nje but we don't have solid program, a system yokuthi wonke umuntu okholwayo siyakufundisa okuningi but leyo kumenza umuntu umfundi njengoba umention indaba ukuthi ukhishwa kwamadimoni, ukukhulekela abagulayo, ipackage yonke leyo ekubantu abathunyiwe uJesu. Kodwa ngoba asinayo iprogram, abanye abayenza iprogram eqondile bese benza abafundi. Ngoba phela kufanele laba abantu engibashumayezayo nabantu engibafundisayo nengenza lokhu engiphiwe khona bakwazi ukwenza nabo nangaphezulu kwalokho. Before baphumele ngaphandle baqalela njoba bahamba wathi hambayini nishumayele mhlambululo nochoko nivusa abafile. Bahamba bakwenza babuya ba reporta futhi ukuthi sihambe sakubona kwenzeka. Wabafundisa isigaba esilandelayo ukuthi now ke yenzani sure ukuthi ukuphila okuphakade iyona into ebalekile ukuthi amagama enalogy. So ngibona ngathi ilahleka lapho utheni ibandla liyaqala kufika abantu siyashumayela Sundays every time siyashumayela but we don't have a clear program ukuthi siya disciple noma senzani. Maybe the question would be like Mbosdoli, and then how do we make ama disciples? Sibenza kanjani ke manje? La kuma ku John 1 verse 38 sibona uJesu emva kokuthi ebiza abafundi isigaba abafundi bokuqala ababiza. Yes. Mase befikile sebehlezi naye beqala manje ukuthi ba admitted ukuthi they want to learn from him. The first question abambuzana bathi uhlalaphi? Eish. Where you live. And in response kaJesu yathi lithi iBhayibheli wabathatha wayohlala nabo ekhaya. I think kwaba usuku lonke. Iqala lapho. Into enza kungabi lula kwenza abafundi befundisa abaningi. Ukuthi ukwenza umfundisi about you selling your life, opening up, demonstrating, showing someone who is willing to learn yonke impilo yakho ngoba uyamenza ngokuthi abone. Uma ufunda nje ngokolimi lwesiHebheru umfundi makuthiwa iTalmud or Talmidim, uma uhamba uyocheck i-definition yakhona i-meaning izokutshela ukuthi umuntu othatha isifungo sokulandela umuntu impilo esigaba sempilo ethile efunda ngokuzwa nokubona enenhloso yokufuna ukufana naye. And lozi omfundisayo ufuna ukumenza abe ozokwazi umrepresenta ngisho engasekho. Aqhubeke nezimfundiso zakhe nezinkolo zakhe njengoba zinjalo ukuze into ayimele ingapheli naye mayihamba. So i-commitment yokuqala yokuthi ofundisayo fanele akulungele ukuthi abantu abafundisayo bafuna ukumazi. Okay. Now isikhathi esiningi ke siba abantu esaziwa epulpit. Kanti la kubona uJesu ethi abeze la ephila khona. Bazohlala na. Then from there bakwazi ukwazi ama routine life yakhe. Every day mayivuka uyaphi. That's why mabengamtholi babazi ukuthi bazomfica phi. So bona bazibophezela ukuthi usuku nosuku bafuna ukufunda ini kuyena. Yena uphila impilo yakhe akabatsheni ukuthi program namhlanje kanje babona ukuthi ubhekele balantu bona bafuna ukucosha yonke into ayenze. So ithanda kuba bukhuni leyo kubantu bonke ababizwe uNkulunkulu ukuthi basondeza abantu ngezathu eziningi abantu esibasondeza kubona bonke. Ukhumbula ukuthi kulabo abantu abasondeza abafuna ukwazi ukuthi uhlala kunoJudas phakathi. Mathatha. So kube khona nokulimala kwabaningi ukuthi mase sithatha leso sinqumo sokuthi sivule impilo yethu sifuna ubafundisa abantu kuba nokulimala phakathi. Gcine kube khona ukuthi abanye babe cautious. Gcine kube ukuthi ngcono kube sepulpit but ngeke siyenze le program
ngeke siyenze le mandate kahle le mission Jesu ashiye nayo njengebandla unless si willing to go beyond the pulpit and allow people to learn from a day-to-day life. Apostoli abafundi ke manje sesibenzile ke manje abafundi okanye akithi nje mhlambe ke sebenziwe ke angazi mhlambe noma ngizothi i-role kumele ibe kulo fundisayo then lo fundiswayo i-role yakhe yini then i-role yofundiswayo uPaul mayekhuluma uthi ofundiswayo akahlanganyele nomfundisayo ezintweni zonke. Yes. Kusho ukuthi lo fundiswayo kufanele abe aware ukuthi impilo yalomfundisayo ingxenye yempilo yakhe naye ufana avumele impilo yakhe ibe ingxenye yalomfundisayo. Wow. Ezintweni zonke. Now ngizostika kwe1 ukuthi kufanele avuleleke abe honest. Wow. Ngoba kufanele ngazi lo muntu engimfundisayo ngimfundisa kuini la dinga ngiconcentrate kuyo ngimsize kuyona. That will touch a lot of izinto eziningi ngoba okokuqala i-background yalo ngimfundisayo uphumaphi uzalwe wakhula kanjani kunezinto ezima-affect la dinga ukuthi adevelop kuzo kwezinye ngoba sazi ukuthi society esuka sithunywe kuyona yes kuningi okubonakele kuyona so I can't only concentrate on your spiritual life sometimes kudingeka ngidlale fatherly role I need to teach you as a young man or a young woman to know ukuthi how to become an effective citizen of the kingdom of God. So kuningi ofana so lo fundiswa ufuna azi ukuthi uzofunani kula mfundisayo nalo fundisayo azi uma areas ofana concentrate kuyona kuona kumdeveloper lo muntu. Ingakho ke ngeke kube short term. Okay. Kufanele kube ukuzimisela kalo sifuna ukufunda ukuthi uyinikela impilo yakhe ukuconcentrate kulo fundisayo isikhathi. Ngoba njengoba ngishilo ngathi usuku nosuku Jesu wayevuka ene program angayixoxanga ukuthi kusasa soye kuthini noma kwezinye indawo wayesho asikuthola ukuthi wayesho ngakusasa namhlanje ethi kusasa soye kuthini wajwayela ukuthi namhlanje sibheka ukuthi asambe nobembone bheka wathi kunje kade eshumayela kwenye indawo wathi ngenani emkhunjini swele ngaphesheya kwenye indawo yabezwa indaba yenkinga okudla bakulungisanga umphaka abaphathe baphethe lutho so impilo ebiza ukuthi umuntu azi lo fundiswayo azi ukuthi I'm here not for a short term ngizinikela isikhathi sokuthi ngize ngivude now lofu ofundisayo kufanele abe careful ukwazi ukuthi into amnika yona amfundisayo isiyenele okay akuvumela ukumrelease okay kunesikhathi la khona kuke kwaba khona i-breakaway of abafundi nama followers baqala ama followers alandela uJesu ahlehla ahamba uyamuza uJesu ebiza abafundi athi nanihlaleleni ofuna ukuhamba kahambe so kubalekile ukuthi wena ofundisa uhlala ubahlola ama students akho ukuthi are they still in need of being here ube free to release them kube wena okuyinitiate kube ibona bathi singayapi ngoba sisasizakala kukhona of course abazohlala isikhathi eside khona abazohlala isikhathi esifushane kodwa kufuneka mabehamba kube ukuthi awusali unecala lokuthi khona into ongabafundisanga zona nabo bazi ukuthi mase behamba beba nenkinga bazi ukuthi ngoba ungabafundisanga ibona abangazange basebenzisa amathuba ukuthi bafunde so une responsibility ofundiswayo ukuhlanganyela ukuba honest ukuba open ukuba willing abe committed kuzo zonke izinto umfundisa zona naye adlala indima yakhe Impostoli ngaze zoyithi indawo yakho so uyibona impostoli then ke what angibuza kanje and then nansi local church manje sikhona and then what are the pillars of local church ke manje ukuze ikwazi ukuthi be stable ikhule singaqala ngokuthi kune message there's a core message yalobiziwe okuyona i-emphasis yakhe okufanele ibe clear ukuthi noma engakushumayela okuningi but what is the core message of this local church because leyo it has to do with i-vision it has to do with the assignment anikwe yona ngithi mina ama-local churches they like the members of the board they form amalunga emzimba olinye ibandla uthothi liyizinyawo ucabange kanjalo yes uthothi ibandla
liyahamba ukuthi wena ufuna abantu bahlale kodwa wena mission yakho is to equip them and release them to go. Kube khona mhlambi isandla noma kube khona mhlambi ngesibonelo ngamehlo. Ngoba ubuka indaba yamehlo in the Bible mostly sithi abaprofeti. Yes. Yeah, ngokuthiwa nabi siya umuntu obonayo. So ngamamazeli ibandla likwanda uqhiqiza abantu abaprophetic abangabaprofeti. So kuhle ukuthi i-identity yebandla ibe clear. Wena obiziwe phinde kube kulabo abantu abalethwa uNkulunkulu kube clear ukuthi bazihlanganisa nani. Ekwesibili kufanele kube ukuthi local church iba nemfundiso phela eyeBhayibheli ukuze abantu babe stable bangabi shaken and moved, tossed, ngeinhlobo zezimfundiso. Yes. Masithatha ibandla futhi silibeke uNkulunkulu ekhuluma ngoMose ethi I think uPaul ekhuluma ngoMose nobakw'Israel athi uIsrael wabhajiselwa kuMose. Kunezimo lobizi wadlula kuzona ibandla eliyithola nalo li-experience izinto ezomholi wabo. So zonke lama storms masikhuluma about i-foundation ukwakhiwa konje uPaul echaza ethi yena wabeka isekelo nje kwakhe. For example, if ibandla lakhiwe umuntu ongena umpostoli, biblically siyeza ukuthi umpostoli nabaprofeti bona babeka abagxilisa isekelo. So kubalekile ukuthi leyo local church imfune umuntu who is in that area of calling to come and establish ibandla. Umvangeli eqala ibandla ufana abiza umpostoli. Ungenzeka naye umpostoli but angakwazi ukubiza umpostoli ezogxilisa ibandla. Umprofeti oqala ibandla uyadinga umpostoli basebenza in partnership. So ukuze ligxile ibandla lidingeka lakhiwe ngokweziphiwo lezo efficiency ukuthi isekelo sibekwe obani sigxiliswe obani imfundiso yona establish ibandla. Bese ke lifunctiona ke ngokwendlela elidesignwe ngayo. Ngale kwalokho alivami ukusurvive ama storms aqhamukayo alihlasela. Ligcina lilahlekele funa i-identity yalo. Uma ibandla li-experience ama-storms nazo zonke lezi zinto, mina njengomfundi ola ebandleni ola kwi-local church nginayo i-responsibility ekumele ngiyithathe mhlawumbe mina-ke. Ikhona. uPaul uke waveza indaba ukuthi ngesikhathi yena njengomholi kubizo lwakhe njengomuntu waye-traveling apostle eba nama-challenge khona abamshiya bese kukhona abama naye. Bonke labantu ababalulayo abafundi bakhe uzabagagule ngamagama abanye. So ke umfundi une-responsibility yokwazi ukuthi uma nothisha wakhe ngoba kusuka kuyiclass kusuka kuyisubject ethile nalo kuyisifundo esithile nalo. Yebo. Istorm nje esadlula kusona umholi wakho isifundo nje naleso. Ngokwazi njengoba wathi ngenana emkhunjini bahamba bawela ngaphesheya. I-experience yasemanzini babengakaze babe nayo behamba naye nokubona uresponda kanjani. It's a good opportunity njengomfundi ukuma nothisha wakho mayedlula kuma storms because you are learning so that when the time of storm comes in your life you will know what your leader how he handled himself. Sure. How he overcame ngoba definitely there will be storm even nakumfundi. Apostoli as umholi okanye ake ngithi umholi wabafundi wama disciples, I'm experiencing a pain not outside but a pain within our disciples. How do I deal with it could be criticism, could be anything. Then how do I deal? How do I handle leyo situation leyo? There's an issue ke abakhona between Peter no John. Uma ulifunda iBhayibheli ulawa magama ufuna wanake kakhulu ngoba uJesu wayekhuluma noJohn ekhuluma noPeter kwaqhamuka uJohn. WayesuPeter wakhomenta harshly ngoJohn bese uJesu ethi ungenaphi wena uma mina ngithanda ukumgcina uJohn isikhathi eside. So musu ufunda ingela responda ngayo uPeter uyakuthola ukuthi as much as bobabili they were fighting for being closer to Jesus because umukhumbula kahle uJohn umthole seduze kaJesu no Peter naye nangu la eduze kaJesu. So there will always be friction within the disciples. Kubalekile ukuthi njenge master teacher uthi Rabuni wazi ukuthi how to handle your disciples. But there will always be because ama character clashes azobe khona ukumanifesta
izinto eziyi-makeup umuntu aqhamuka khona. Abanye bane short term bekhumbula Sons of Thunder, James and John, kuthiwa bathi kakubizwa izulu lishaya abantu. So how do you handle the anger of your disciples? Ubona ukuthi ubalabula kanako Peter nenkemba la. So you have ama-characters owalusayo, owashapeayo. Okunye ongeke ukushintshe completely, but they have to be able to live together and pursue i-purpose yokuhlanganiswa kwabo uNkulunkulu without ukuthi balinyazwe ama-personalities abo. Ngike ngasho ngelinye ilanga ngathi mina sometimes as being a leader ugcina nje uphila umuntu onama complex feelings. Mhlambe nangomunye uyakutshela njengamanje uthi ngithola umsebenzi a call after that nangomunye uyakutshela manje uthi ngishonela uma nangomunye fanele sometimes somele lokuswisha manje mhlambe umunye uzothi how do I balance lawo feelings lawo njalo? It's hard to balance if you are not a shepherd in terms of ubizo lwakho negift yakho umelusi. Uma uzipozitione kuleyo mkhakha ongewona ngokobizo lwakho, you will really be frustrated because you are not equipped emotionally and wired spiritually to know how to switch and balance. Ngoba umuntu ongumelusi, umsebenzi womelusi ukulandelana nezimvu, ukuzwa umuzwa wezimvu, ukubona isimo sezimvu, and azi ukuthi how to bring a solution kuleso simo. So I think le ubungozi bayesekutheni umuntu ongeyena umelusi ayitholela usizimvu ehlale nabantu kanti akagcotshelwe lokho akuvami ukuba be effective, bazolimala ngoba njengoba ethole lo othe uthi ma responda uthi ma efona uthi mfundisi ngizane fakazi lapha into enziwe uNkulunkulu uzocelebrate nenciko. Bese kuba khona ofonayo othi ngishone lo shone lo umama ufuna uye. Lo othi uthola i-breakthrough ukujabula naye efonini. Bonga uNkulunkulu umkhuthazi. Kukhona okumemayo othi sine anniversary sifuna ukuthi umfundisi abe khona. Yes. Kukhona loti ngishonelwe noma ngiyagulelwa. Now where do you go? Umelusi will always be drawn to imvu elahlekile eyodwa hambe ifuna eshiya lezi ezingena sidingo sokufuna. So yilapho ke inkinga iba khona ukuthi uyithola ungeke ukwazi ukuba ukwenza umsebenzi effectively ngoba you are in the wrong space. Yes. Yeah. Kulelo vesi lembozo lelo khothayo ukuthi umalusi uyahamba ufuna eyodwa elahlekile. Omunye zathi what if yona leyo mvu leyo iyona problematic kulezi ezo 99? Yeah. Inhliziyo ngine background yokwelusa. Ngiluse izimvu, ngalusa imbuzi, ngalusa inkomo. Aphinda aba umdobi weinhlanzi. Kungisizile lokuunderstanda lo msebenzi ukushumayela. Okay. Yebo zikhona izimvu ezinjalo. Yes. Ingakho umuntu oyingumelusi uba nezinduku ezihlukene ezingafani. Khona leyo ingwegwe leyo akudonsa ngayo imvu mayise iwuyele eweni. Akukho mnandi lokho kuyidonsa mayise lapho. Kukhona izimvu ezithwalwayo. Melusi ayithwala emahlobo. Madod. So ke you will always experience, but njoba ngishilo ngathi if ubizelwe lokho you are equipped. Akusho ukuthi makuyona ehluphayo kufanele uyeke idliwe izimpisi ngoba umnini izimvu uyayifuna iziphelele. Kufanele kube nesizathu esizwakalayo sokuyichaza ukuthi lena ayitholakala esibayeni wenzeni kangakanani ukuze igcine khona. Mpostoli eqaleni sisayiqala sike saveza nendaba yokuthi uthola ukuthi i-local church igcina ikhula ngama members elinye isonto. And then how do I deal with a member okanye umfundi ofike enenye doctrine ufika lapha kumina ufika uficenye a different doctrine, then how do I deal? Uthola mhlawumbe kwesinye isikhathi unento yokufuna uku-impose nama doctrine lawa yena
it's either khule ngawo ngoba ubuya kwelinye isonto. So manje bese funa ukwafaka la. How as a leader, how do I deal with that kind of a believer? uJesu uyibize ngemvubelo yabaFarisi. Ngoba uma abafundi bakaJesu abanye babe ne-background yemfundiso yabaFarisi baphuma kuma-synagogue babe nako konke lokhu ababekufundile. Yenye into ebukhuni kodwa ufanele ube nobuholi uNkulunkulu akunike nobuhlakani. Ngoba umbuzo uthi uma eseba influentially eba influencer ngokunye unikwe ubani lelo thuba elinjalo umethembe kangakanani uzumnikeze lelo thuba. uJesu ukhuluma futhi ngemvaba newayini elisha newayini elidala. Okuchaza ukuthi kufanele la ekubeni umfundi, one of the thing efanele ibe khona uma umfundi efika ezoba umfundi wakho udile nokususa imvubelo yabaFarisi. uJesu wayehlala ekhuzeni mayidila nento yabaFarisi wayebahashi. Batshengisa ukuthi le ayikho accommodated ngoba ayikwazi ukubekezelelwa ngoba iyalimaza, iyabambezela, iwukhula. Olufanele ungavunywa nje ungaze kulozelwe kulalo kufike kuhlanyelwe imbewu. Funeka gada ukuthi akuhlanyelwe imbewu ehlukile. Phinde futhi iBhayibheli ikhuluma ukuthi akungahlanyelwa inhlobo ezimbili zeimbewu ensimini eyodwa. Enye yezinto le engishilo ukuthi fanele i-local church ibe na-identity. What is the emphasis in terms of the message? I-identity yayo iyini. Umuntu who is attracted to i-ministry noma ibandla azongena khonse kulona fanele kube ukuthi ufola in love with the message, with the vision, with the emphasis, with the style. Yonke into la yinto ayiconsumayo. Sure. So in that process uyakwazi ukuthi kube khona ama dropout azosala endleleni kubafundi. Angeke saqhubeka ngoba akayitholi indawo yale ba expose. As uJesu athole 12 nje umukhumbula khona isibalo esikhula kaSithuma azi u7 noma u72. Yes. Bagcina bonke labo behambile kwase kusala u12. So uluhlale wazi ukuthi uhamba udingeke uhluka. uJesu wakwaqinisa ichumayelo ngelinye ilanga. Wathi nje nizeni ufuna izinkwa iyashintsha ke manje dlani inyama niphuza igazi lami bahlehla. So it's one of wisdom yokuthi ugcina usale nalaba abayibona wazi ukuthi usele nabantu noma beyisibalo esincane kodwa influence yabo out there bazokwazi ukuphuma babe impactful. Apostoli kuhlezi kuba ama-scenario nje amaningi uthola ukuthi isani siphumile manje lapha phansi kwe-local church iyahamba yoqala umsebenzi nayo. Kodwa manje uthola ukuthi ekuphumeni kwayo mhlawumbe ayiphumanga kahle. Igcine yenza nama-influence mhlawumbe within the church, uthola ukuthi mhlawumbe ekuhambeni